Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Nina besilo sanibingelele sathemba niyaphila igama ulinde kuhle usibongiseni umuntu akakhumalo #kwenzeka podcast new episode sithi ke ezombusazwe Bongani Shelembe all the way from PMB Pietermaritzburg Mpete right Umuntu akathatha ithuba bingelele mfowethu Khumalo sibingelele nababukele emakhaya ngane kwethu yeah siyabonga. Okay mfowethu asihlale kuyona ezombusazwe sidingida eyithinta thina eyithinta Africa. Number 1 ngizoqala ngikufundele izinto kwenzeke eyayiphathise noma eyiphathisa noma izimiso zayo ezithi lezi zinto zingaguqula Africa, zingaguqula iningizimu Afrika, zingaguqula isizwe sabantu bakithi base-Africa. Ngama yamazwi kwenzeke ikubekile sizokufaka lapha ko Facebook bethu ko WhatsApp bethu endaweni zonke ko YouTube ukuthi abantu babone ukuthi kwenzeke lento kuthiwa ama policies angithi kuthiwa yini nithinda kuyipolitiki manifesto yabona imanifesto nathi kwenzeke kulolu hlelo ezombusazwe sinezinto esizifisayo lezinto esiyifuna zenzekile hayi esizifisayo esiyifuna zenzakalile. Okay sasa khuluma ngazo ezinye before ukhetho but ngizokhumbuza zizothinda nje kancane bese ngidlula kulokho. Sathi kwenzeke sifisa ukuthi abasebenzi bakahulumeni kanye sebenzi baseParliament kube impoqo ukuthi basebenzise izibhedlela nezikole zomphakathi public hospital public schools. Yes. Uma sengichaza isizulu esengisikhuluma la. Number 2 umhlali waseningizimu Afrika kumele kube semthethweni ukuthi ke kube nenani lemali okumele abe nalo. Isibonelo kungabi bikho ozoba nemali engaphezulu mhlawumbe ka100 million. Uma wenza inzuzo engaphezulu kwalokho kumele ibuyele kuhulumeni kwi-state. Number 3 imfundo ishintshwe igxile kumakhono kusukela emazingeni aphansi. Okunye njengakwaZulu Natal kukhulunywa ulimi lwesiZulu ukuze sikwazi ukuxhumana nezinye izinhlanga ezikhuluma ezinye izilimi zalapha eningizimu Afrika ngaphandle kwesingisi sikwazi ukuxhumana ngaphandle kusebenzisa isilungu right. Asifundiswe ezinye izilimi esikoleni kusukela emabangeni aphansi kungaba iSepedi, iSotho, iShona nezinye izilimi. Angazi mayithola lento esisho la. No iyazwakala ukuthi njoba sikwazi uNatal sigxile ulimi lesiZulu akufaka othisha beSuthu besisodwa bakufaka othisha besivenda bafakwe kwaZulu Natal at early age great R great njoba sifunda Afrikaans. You remember ukuthi Afrikaans sifunda ngithi bayikhipha kusesiqa akubuyisa othisha kuzodala amathuba emisebenzi ukuthi kusuka abantu base Limpopo bezofundisa kwaZulu Natal and kuqede noqhekeko between umuntu wase Limpopo because anithobe sehlala nabo besifundisa izilimi zabo. Mangifika eGoli mangithanda ukukhuluma isiZulu mangithanda ukukhuluma isivenda abase Limpopo kusuke thina ngapha siyofundisa ulimi lwesiZulu emabangeni aphansi. AmaXhosa emaXhoseni bake sithi isiXhosa vele siyazwana nalapho. There's no need isiswati there's no need because siyakwazi ucommunicate to one another but siye kulama ikakhulukazi kwaZulu Natal nje sifisa ukubona kufunda iSuthu ufunda ezinye izilimi izinto esifisayo leso esifuna esithi masikhuluma ngokuthi imfundo ayishintshwe ilezo zinto esidinga ukuyibona right. Number 4 icurrent ayibe yodwa eAfrica. One current isifiso into esiyilwelayo as a podcast as ezombusazwe one current. Number 5 umhlaba awubuyele kubanikazi ngaphandle kwesinxephezelo but compensation right right bese kuba ke akuqedwe amathenda yesikhathela amathenda angathi ishu lento yamathenda mfethu iyasigqilaza kodwa ke akamiswe mfethu amathenda. Ngiyazi umalema kuyimanifesto yabo kukhona lokho ukuthi amathenda they must put aside. Sizokhuluma yabo mase sikhuluma deep to deep uzobona ukuthi kunanama cleaner thothi uzucleaner umuntu ongabe yamqasha permanent uqasha isecurity engabe yaqasha permanent. So then bese kuba number 8 kube ukuthi ke uma usuqedile isigwebo uma uqeda isigwebo akususwe icriminal record
ayingasebenzi uma kufunwa umsebenzi. Uyayazi ekhumbula leyo phathinyani mase befuna umsebenzi banenkinga. Number 9 akuhliswe ukukhiqizwa kotshwala kophuzo oludakayo. Kuhliswa ukukhiqizwa kophuzo. Shuthi kube nenani nje ukuthi hayi asekho njengoba manje kuyinsaka avukela but kube nendlela. Even nokuphuza mhlawumbe uma kuthiwa kuyavalwa kuthiwa ngo10 kuyavalwa. Even noma usendaweni ezibumnandi ezaziwayo but kuvala uphuzwa kotshwala kungabi nje ekwandephu as njengoba kwenzeka because uma ukhumbula kwamanye amazwe khona kade kune World Cup khona abulokothwa nje utshwala. So kuze imqondo ethi hlezi but asisho ke la ukuthi abangaphuzwa because nathi siyasiphuza isiZulu njalo njalo kodwa akube ne-limit egayini ukuthi yabonga ukuthi uyilungise lemva kuma azokushaya phela abantu motorbike utshwala no abangabiyeki but akube ne-limit yokutholakala angakhiqizwa nje angakhiqizwa nje yabo kuyazwakala right. Number 10 last one SABC ezokusakaza zakithi awudlale u90% kokukhiqizwa eNingizimu Afrika okungumculo ezemidlalo ezemidlalo imidlalo eshashalazi nokunye so lokho ngicanda abantu bayakwazi ukwakwenza uMotswele Mswaningi nesibongo esinjalo ngiyamkhumbula kodwa ngiyamthanda futhi ubaba we-act ulead political party thizeni yes so wakwayisho leyo and ngicanda bamtargetela Motsoaledi ngicanda bamtargetela lokho futhi wagcina ese out kwa SABC wavela umthono metric kanjani but ile ka 90% so ezikhiqizayo laba basikhiqizelayo sikwazi ukuthi into zase Africa noma zala eNingizimu Afrika kube izona ezidlalwayo wakhipha Bold and the Beauty wakhipha yonke lento yaphesheya yonke lento esingayidinga emfucuza elokhu iqatshulwana ungazoqatshulwana kubhekwe right kodwa ke asikho lapho so mfowethu iyona into ke le siyikwenzeke angathi kwenze place a brand but ezombusazwe esithi simile izona zinto ezikho esibona ukuthi singaguqula mhlawumbe ukuthi nje ungathanda ukupha mhlawumbe kumba okunye sesike sakhuluma ngakho before singene ku question number 1 as much as kuyizinto ezicontroversial ezenza wonke umuntu abe nomqondo ohlukile ikakhulu njengoba sesakhiwe sayisizwe esithandayo ukuphikisana nokukhuluma nokubanga over izinto ezithize but ke ziyayenza sense kakhulu ngithandele yokuqala ukuthi ke mhlawumbe uzifunde washeshe bengifisa ukhona le yokuqala konje bekhuluma ngani ngasho nje mhlawumbe uzokukhumbuza bami ngicela ungikhumbuze yokuqala khona ethi uhulumeni akasebenzisa ibhedlela yes awukwazi ukuletha thina nje yonke igenge esenza kohulumeni noma behlobo luphi kahulumeni awukwazi ukusinika into nawe ungayithembi yabo into yokuqala le awukwazi ukusinika into ongayithembi so kumele sikubone ukuthi uyakudla yini nawe ukudla osinika kona so kuyinto lokho nje kuyazibonakala ethi uma uthi wena kuzobe suicide njengayesha umalema ngalisakhuluma kakhulu bese kuphinde kuba yileyo ukuthi indaba ka100 ngiyakubeka isikalekiso phela ngizazi mina ngikaba imali but isikali lapha 100 ibalekile now because njengoba sikhuluma kuma nje sibanga imndeni u3 kade lokhu beshe bethi Oppenheimer abantu lo abane uRupert wathi yingoba banama trillions and trillions they are called billionaires right if bengaphucwa le mali ibuyele ku state lapho ngiyaye ngithi sike empini yesurvival nako futhi nako ku controversial because abanye bathi hayi but ke thina into esidinga i-basic need njengamanje emva kwaloko angazi ukuthi yini enye osuku usayidinga uma wena ufuna ukuba nayo yonke lempilo le luxurious yabo at the expense of abantu abasahlula uku-afford i-basic need akuyenzi sense because emhlabeni zonke sizalwe ngendlela efanayo mhlawumbe ukuthinta kafishane nje le mfundo yokuthi sikwazi ukuthi sisazoyikhuluma ngoba ikhona iqephelo elandelayo yokuthi mhlawumbe sifundise abantu ukuthi masikhuluma ukuthi imfundo ama skills phesheya kwelwandle ufica ingane ikhanda ifone lapha eChina kakhulukazi so banika nama video abantu bawabona but eAfrica siyathandaza ufica ingane lapho kuyathandazwa kanti into kuyathandazwa yasho akukho wrong but indlela esenza ngayo izinto thina asikho la izandleni but siswe imfundo yethu ayiliqhambisi usiko impilo lethu ukhuluma kakhulu ngento yama languages umuntu manje usehlakaniphe ngokukhuluma isingisi iloko nje kuphela sekuyimeasure ye-intelligence manje ukuthi uyakwazi ukukhuluma isingisi ukwazi kangakanani shuthi ngamamazi uma senga ithizwa ngazo ukuthi ngesingisi uma singalwa sehlise amandla esingisi sike sizama ukucommunicate ngalezi ezithi impenzima ikona kubalekile ukuqala siorganize ama Africans kubalekile yes kubalekile because yonke the system is global so idinga sisukume sonke but ke
kuyafuneka sithi ezintweni esizenzayo nathi emakhoneni la sikhona siqhakambise okwethu kakhulu kulento education system ngithanda ukuthi indawo nendawo iyakhi curriculum yakho nehambelana nama economic opportunities alapha ngamamazi ungenzi umuntu okwazi ukutshala kodwa ebehlala endaweni engatshaleki noma engekho good for ilokhuzana yabo uma ingane yase America yenza mining isuke yenzela ukumine up ngoba iAmerica inazi mining yabo so asifocus ekutheni sakha abantu abakwazi ukukhula bathepe into economy around lapho angaze ngidinga ukuthi ngiyegoli thina ekhaya kusicebe ngamahlathi neagriculture education system yakhona eKZN ayithi ukugxile entweni ezifana nalezi kuze ikhulisa abantu abarelevant so lento ukuthi ipolitiki because khuluma ile wrong run lana uma singakhulumi ngale ukuthi manje asithathe into ozethu siye khona sakhuluma ukuthi ine long run into esingazilwa mhlawumbe njengomkhonto wesizwe ukhona lapha esiphathisa zona ukuthi ipolitiki ayiqali mabanga nophansi ayifundiswe kakhulu ipolitiki uyibamba phezulu abekhona ama political classes kwi youth akhishwe ngamabomu ukwenza isizwe esi good for ukuvota kuphela but bafuna ukukhiqiza abantu abavotayo kuphela bese mase ba select a few ekuyiyona ezahamba yo maintainer le system lesikhuluma ngayo so kubaleke ukuthi sibe nazo le nkulumo ezifundisa ingane kakhulu zisake emabangeni aphansi kuze sazi simbone sakhula ukuthi lo sifuna be council and so menza khule njenge council lo sifuna be mayor so menza khule njenge mayor yabo so angabe ukuthi nje sobona sesinomuntu ekuthiwa singamkhulisanga nababelungu banazo lezi zinto kuyimanje upresident wenu bamaze samncane kufana abo president ngesikhathi namanje so yabo ukuthi banendlela yoku preplan izinto bazi arrange ngendlela yesikhathi eside wena uyibona isi surprise kanti kade ya arrange so nathi asibe ne approach enjalo empilweni asazi ukuthi sikhulisa obani esifuna bakhule babe yini sibakhulisa kanjani ngoba leti kahle kahle leyo ukuthi ipolitiki ifundo esikoleni izoyakha umqondo uma phela nakhona sifuna ukufundisa imfucu no sikhuluma ipolitiki ngempela le ekhulunywayo ukuthi le ekhulunywayo leyakithi hayi baphinda besiphisha ngempica abadala ipolitiki izokwenza ukuthi sibe nama debate at early age sibe nokuqonda at early age yazi nomuntu omdala njengoba sikhuluma namanje sikhuluma zepolitiki kunomuntu odithi khona uthi akayigeni uyavota kuphela abe khona uyi-artist athi mina ngiyi-artist ngigqogqoma konke ama-political parties uzomfundisa nini artist sebenze walahla ikusasa lengane zakhe because phela ngiyangikubize mina ngokuthi isuwesa ubulala igeneration ubulala abantu abezemva kwakho because wena unethuluze elibalekile olisebenzisa noma kanjani lingabulala nakini unganakile mfethu sesithameleze kakhulu just hit sifuna ukuzwa ukuthi uHelen Zille uchairperson kaDA ngazi uchairperson what we government of national coalition ngibiza kanjalo mina ngithi national coalition not national coalition kahle akusi coalition leyana mfethu akuyona national unit okay just wait for us look land is not a source of wealth it's expensive dirt unless you develop it and it's very difficult to develop land in a sustainable way so that it creates jobs and creates food or produces food. It's very difficult to do that. And if you just own a piece of land that no one wants to buy, it has no value to you at all. Now, the question we need to ask about land in South Africa is why our most fertile land, that is in very large measure in black hands, produces very little food and almost no jobs. The Ingonyama Trust. Why? Beautiful, fertile land. Why isn't it producing huge amounts of food and large numbers of jobs? Because you can create hundreds of thousands of jobs in agriculture if it's done properly. However, South African land is not in black hands. Majority of South African land is not in black. Let's look at the fertile land. Let's just look at the fertile land. The last figure I saw was that 73% of KwaZulu-Natal is in black hands. That is seriously fertile land. Rain, sun, everything you want. Now look at that land and say, is it producing food and jobs? Because that's what you want land for. You want land so people can get jobs and they can eat.
That's the value of land to a country and to individuals, jobs and food. Now, why is our most fertile land not producing jobs and food? That is the most fundamental question about land we need to be asking in South Africa. Mfowethu, uyizwele nawe, uyibonele, ekhuluma elenzile but engiquote kakhulu engifuna mhlambe sikubheke nawe uzohlephula la uhlephula khona kulombango womhlaba. Ngokwakho uhelenzile uthi umhlaba is not the source of wealth. Ngamamazwi awuyona ningathini ngesizulu? Awuyona umnotho ucebo awuyona isource yomcebo. Yes, awuyona into yomcebo. Yeah. Right. Awunayo indlela yokuthi wenza umcebo umhlaba usho njalo. Right, ngisaqhubeka ungatatazeli. So now aqhubeke ashoka athi umhlabathi nje yena into ayaziyo ukuthi kwakheka amathuba emisebenzi. Angazi uyakha kanje amathuba emisebenzi ngento engayona incebo. Ukwakha amathuba emisebenzi bese yenza ukudla. Useyachaza ke futhi ukuthi umhlaba okhona osezandleni zabantu abamnyama, umhlaba osezandleni zabantu abamnyama uzethi fertile land is not producing anything. Ngisho amazwi lo umhlaba ovundile esinawo thina osezandleni zethu awenzi lutho. Engicabanga ukuthi ke akumele khona kade sikhuluma nganoma it was a previous episode ukuthi umuntu oyinkatha nomuntu oyi-ANC uyathi akufuneki ukuthi umuntu noma ese wrong engakwena bese yamvikela. Ngicela uqinisile lapha akaqamba manga ukuthi not ukuthi ngimvumele ekutheni ukhona umhlaba osezandleni zabantu. So xabana khoma. Malini mfowethu ukhona angeza ngijaha. Akufuneki sivikele noma sengasekhona. Uthi umhlaba usezandleni zabantu ukhona ongenzi kahle kuyiqiniso lokho. It's not the point ke angikho lapho. I was just highlighting that. Okay ke. So now uma eqhubeka echaza usethi ke umfowethu la khuluma naye interviewer interviewee right. Usethi ubhuti loyana no mfowethu Helenzile thina sinawo umhlaba right. Umhlaba awukho ezandleni zabantu abamnyama. Angithandi ukuthi abantu awukho ezandleni zethu thina abantu ama-Afrika right. Okay usethi lona no kwazi ukuthi angani boqinisisa singanani ukuthi la ingonya ama trust noma ngasakhumbula kahle inombolo uthi ngoro ishiye nje phezulu la 70 something percent. I don't think ukuthi kuyiqiniso lokho. I don't think kuyiqiniso ukuthi umhlaba o70 I'm not sure. I won't lie. Okay. I won't lie. Ngeke singathi sithi kuyidiga more le. Kodwa ke usezandleni zabantu awukhiqiza ukudla. Awucebile. Uthi ufuna siyibuze ngalokho. Owami umbuzo uthi size sifike endabeni zokuthi umhlaba uyakhiqiza noma ukhiqiza. Kanti ni ugodleleni. Yini ungabuyeli kubanika sibaba? Oyami question is that ukuthi sesikhulume konke ngavumelana nabo kuvumelana kodwa ke let's talk with ake sikhulume into basic la. Umhlaba ungenayo into ungenamnotho noma ungena ungacebisana ungacebile ungekucebisa ungekucebe ngenxa yomhlaba ubuyele kubantu. No. Yes. Isizathu sibanga ngiqale ngihleke. Ukuthi ngichaze kakhulu. No. Ukuthi abelungu ngibane indlela yokuchaza izinto ngendlela. Basidukisa. Evuna bona sonke isikhathi but angiqale la uzili lapha. Uthi umhlaba udinga ukudevelop okuthatha amandla amaningi ukwenza lokho ukuze kube umhlaba onomcebo. Oh yes ungeqili yes. Now usho njalo. So unawo unganawo amandla ukuthi udevelop noma usebenze ufana nomhlaba oyizeleza. Yabo awuyona isource yomcebo njengobesho. Yes. And then masathi umebuzo ukuthi ngoba umhlaba omningi eSouth Africa usezandleni zabantu abamhlophe 72%. It's what I know. Besathi yena focusa emhlabeni ofertile ophethwe ngonya ama trust. Abaleke kule. Ophethwe ngonya ama trust ose KZN. Now mhlawumbe ngiqale la umhlaba ose KZN ophethwe ngonya ama trust kungenzeka ukuthi kuyiqiniso ukuthi iphethe 70%. Yes. But lo mhlaba ubala ngaphasi ngaphasi kwa 10% womhlaba ophethwe abantu abamnyama eSouth Africa. Oh yes. Now iqiniso ukuthi umhlaba omningi eSouth Africa but umetha focus endaweni eyodwa KZN. Mhlambe ngifuna abaqale babuke lokho abantu. Indaba sifocus kuloko okuncane
kuno 90% omhlaba osezandleni zenu but it's okay asiyekeke lokho ke yini eyenza ukuthi umhlaba oseKZN of fertile ungaproduce iemployment nomnotho njengoba esho na yila ngithe soxabana khona Khumalo because one akukona ukufaila kwethu True, I know. isystem yakhiwe yibona True. engayivumeli isuccess Yes. yomuntu omnyama nanoma lephi business ayelo mhlabathi kuphela Unqamula ngingakuphoqi. Previously bebe supporta bona 100% yes yeah amabhizinisi nemhlaba na yonke into Yes. ubuthola ukuthi umlungu uneplaza but ugesi uthatha good oyathatha pha amandla okulanda ugesi ukuthi and wawungekho ugesi kuqala so expensive right but babekwazi ukubenzela lokho ensure ukuthi ama resources bayawathola thina sinama resources siqhubeka mfethu asizigade lezi zinto ezi illusion of inclusion le ngikhulume ngayo I think kwi episode illusion of illusion of inclusion Of ukuthi bashangathi basinile because kunamazinto eziningi ezivezwa la ku TV abantu bebuyela amaplaza next thing uyabona ukuthi emva kwa 5 years sebe asefailile mase kudayiswe lezo story abantu kuyabahlula ukuphatha umhlaba Yes. into abayikhohlwa abelungu ngasudingela umhlaba i-commercial business thina sisawudingela i-survival kwamanje sifuna usiphilise kuphela because most yama South Africans ay afford i-basic need i-basic need Khumalo musu ngiyeke ngemoto nokuthi ngiyakwazi ukuhweba no China asikhuluma ngokuthi kuqala nginako ukudla na siphila kwi reality esinqabelayo kwakona ukuthi si afford ukudla because ibona abadetermine cost of living now uma uzonginika umhlaba mase unganginika ama resources nensiza kusebenza okwenza noma unginikile illusion noma unginikile but uma senginayo le production ngidayisela abantu ziphethe ubani emarket wenziwa yini ukuthi ubulala abantu uthathe into engayona isource of worth that need to be shingamamazi uclaim ukuthi ithina kuphela that we can develop and siwenze ube isource of worth not nina because aninawo amandla okwenza lokho now uma singanawo amandla okwenza lokho pho sincishelana imarket leyo few ekwenzile because most yabantu izokutshena ekhona la kwa agriculture ukuthi asazi sokudayisela abantu ukudla hayibo noma kuthiwa siyokuthenga kuthengo kwabantu abathize kuqala okwethi kuze kubole kuthathwe sengingana ivelo sesiyaluza yabo masa yafeyila now nako lokufeyila kwethu akukona ukufeyila ithina historically speaking esabafundisa agriculture noma ngathi ukuba nokudla from umhlaba ake sithathe lo muntu othanda iANC nothanda iIFP nothanda whatever political party bese sibeka iDA eceleni yeah iDA iphethe umhlaba lo mhlaba ayikhulumi ngawo ukuthi ayibuyele kubantu kodwa iyakwazi ukukhuluma ngomhlaba okubantu ukuthi lo mhlaba okubantu nize nifuna ukuthatha lo wethu esanibulalela wona ekubeni nehlulwe lo umuntu omnyama kufika kanjani kulokho ngoba umhlaba wami ukuthi ngizowenzani nini kanjani uhlanganaphi wathi uandile Mxitama ngiyagula mangisho njalo umhlaba owethu so ngizokungibuza ukuthi ukuthi ngiyahluleka noma ngihluleki umhlaba yeah Owami. owethu go to your own land that you own wawushiyelana wakho if it that ngempela ke that matters ke abanawo so abasiyeke sihlule yazi balwela isurvival bangafa kunokuthi basiye ithina kungesifo ukuthi sulanda ngoba vele singamagwana mana mfethu ake sikhulume 9 yakho yeah ikwena awuyintshontsha ngake wena Yes. ushuthi ngeke uyivikele lento ngayivikela ngo yakho yes so thina eyethinto kumele ingabibikho kithi but sikhulume ngayo once nje kwakhona umhlaba obuyiselwa kubantu bese ke uba yiso le South African media yonke ifocus kulo mhlaba ukuthi kwanongoma nali plus nalithola anilenzanga lutho nibafundise nini labantu ngalomhlaba nithe bazowenzani lo mhlaba njengoba nibanika nifake malini uqinisekisa ukuthi lo mhlaba uyaqhubeka ngoba nathi sifuna ukunikwa yibona sifuna ukusizwa yibona sifuna ukufakwa yibona asifuni ukuzenzela let of special back uyenza kanjani ukuthi umhlaba uthathe ngendluzula kodwa wena ungafuni ukuthi ubuyele kithi senifundile nje Khumalo indlela yokubuyisa umhlaba iyodwa kuphela and angiqale la uthi uandile Mxitama umuntu ongibuzayo kuya uthi ubani ongibuza ukuthi umhlaba uzowenzani uma ngibuzwa yibona ngiyathi ngifuna ukuchamela noma ngifuna ukubuka mayebuza umuntu onjani ke omhlophe because asidinga ukubanika isizathu sokuthi sifune awukwazi ngiyakuzwa lengane iyeka uthatha iwardrobe yami maze ufuna ukukhuluma ngengubo zami eziwu3 ngizigqokile
uthini ngalezi ezikuwena zonke lezi zame ezilokhuzana. So into yethu ilapha ingoba thina nami ngisesigabeni sokuthi manje umuntu ongibuza athi senze njani. Ngiyambuka nje. Ngithi abambovota ngoba bafuna kona. Athi bayazi ukuthi mina ngokwami akekho umuntu ongazifanele senzeni. Yeah. Ingoba sonke siyasaba. Sesinento eziningi esingaziluza. Uma senza lento esazithina kufanele siyenze. And nifuna bafuna ukuhlohla thina kuba ngazuthi thina esazi. Sho akekho ongasifuna kwenza ngaleni manje. No akekho ongazi. Othi akazi wenza ngamabomu. Yilo ekufanele siqale kuyena uma sithi some of us must be put to sleep. Ngoba kahle udayisa ngomzabalazo. Ngithathe mfowethu. Uma ukuthi siyalwa mhlambe uma kuthiwa kuyaliwa ke. Yeah. Kuyenzeka kuyaliwa. Siqalaphi? Siqala ngokuyeka into zabo ezinganamsebenzi. Because mfowethu already manje for example sithe sazoyikhuluma le ukuqhubeka. Yeah. Lo phethe umengameli we FF Plus if I'm not mistaken. Yeah. Lo sephethe correctional Department of Correctional also minister wakhona. Ikhona ivideo yakhona but sokhuluma ngayo next time ukuthi la veza khona ukuthi umuntu omnyama no umhlaba uthathwa ngaphandle kwenkokhelo. Bona funa bazi baqala cha funa bazi ukuthi abantu abamnyama noma abantu base-Africa baqala impi. Yeah. Baqala wazi uthi civil war. Yeah. Usho kanjani? Usho live eParliament. Azange achatshwe, azange asho lutho. But us here ithina kuphela singanali ilungelo. Uma singathi siyaqala sithi hayi mhlambe ayikumele kuliwe. Yeah. Hayi umeswa. But ke uma sihleba sekumela kube khona into ezoyenzeka. Yeah. Uma ngathiwa abane soboshwa nje thina esithi masithi akwenziwe izinto ezenziwayo. Awuboshiwe njengamanje Khumalo. Uma kunomuntu because ifreedom yakho iqaliwe abantu. Abathize akukona nokuboshwa lokho. Yes. So uma uthi wena usaba manje ukuthi uzolamba ulambile envele because selokusazalwa thina silambile. Akufanele ngabe kusayi izinto esisatshiswa noma esibanjwe ngazo lezo ukuthi sifinyelele emzabalazweni. Yes. So nabo uma bethi bangafa ukuvikela umhlaba nathi akufanele kube lula ukuthi sisho ukuthi singafa ukulanda into zethu abazithatha. Yeah. Hayi kulungile mfowethu. Ake sihambe kanjena that question sesengasamaphethelweni mfowethu kade siyixoxe nje lezi indaba senzele ukuthi nabantu bakithi nabo bathole ukuthi kwenzakalani na ngoba izwe elethu kumele silithuthukise silise phambili. Mfowethu ngicela ungidlalela futhi enye video lapho sibone ukuthi uthini lensizwa le lokhu njana lo uspeaker ka womkhonto wesizwe uNhlamulo. Yes but uNhlamulo mfowethu yes but does it make sense for you, Mike, that Jozini Dam, massive pool of resource of water, the rights thereof are under one man, and there's a community, and there's very fertile land there for farming and agriculture. The community has to buy water, or let's put it this way, the government, make it even worse, buys water from him for the community. Right. Uthi uNhlamulo mfowandlela kunedamu esilazi iJozini Dam lelikhulu. Uthi leli damu leli njengoba sikhuluma kwezomhlaba nje. Uthi leli damu liphethwe abebala. Mangithi abebala ngikhuluma ngabafika ngo1652. Yeah. So right, uma liphethwe leli damu, uma umphakathi udinga amanzi, kumele umasipala ukhokhele lo muntu owner i-natural resource. Idamu. Okay, mhlambe it's a dam, mhlambe ke lakha sazi ya. Hayibo umhlaba kuphi khona? Kanjani? Phela mhlambe idamu liyakhiwe ukuthi angiyazi umlando weJozini. Kodwa ke ake sisho kanjalo ke. Yeah. No I don't think ukuthi ungakha idam. But it's natural after all. Yeah. But lenziwe ke mhlambe ngezinto ezithile mhlambe kuqinisekisa ukuthi awufinyeleli kulona kalula mhlambe angilazi kanjani nokubiwa kwalo ngiyacabanga izinto ekanjalo. Kodwa ngifuna sithathe kuleyo ukuthi bheka ke amanzi umasipala kumele ukhokhela amanzi emhlabeni wawo umasipala. But ngokuthi kuphethwe izandla zabamhlophe ithini lento isiqinisa ngempela lento ngempela izwe alikho ezandleni zethu. Ithi into uNkulunkulu edala abantu ababeke emhlabeni awenze wanela ngezidingo zabo ngamamazi umhlaba wanika imandate ngihlezi ngikusho yokusondla naturally
uyazi ukuthi kufanele sidle kuona Yes. singaceli kumuntu akekho umuntu oyalelwe ukuthi ayosebenzela omunye sonke sasiyalela ukuzisebenzela thina noma ukusebenza umhlaba ukuze umhlaba usondle awungakhumbula ubaba Mabaso kunobaba engijwayele kumbuka owangifundisa enye into ekuthiwa iAdamism wathi uma kwakhiwa umhlaba nabantu abantu bayalelwa umyalelo wokusebenza umhlaba Adam and then umhlaba wayalelwa umsebenzi wokondla abantu Yes. so uma sinama natural resources izinto esine right kuzona alingana sonke once kwaqala kwaba nokhumalo one nyoni zakhe nezihlahla zakhe iqala lapha inkinga capitalism now all these zims noma ngithi lama system a foreign kuthina siwafundiswe yibona akhelwe ukubenefitisa abantu abathize nendlela ethize yokubusa ikona uma ngikhuluma mina ngebalance of forces angijwayele ukuya kakhulu ngale ndlela uzuma akhuluma ngayo because ngokwama political dynamics esikuona njengamanje kukhomba ukuthi bakhona mhlawumbe abangaba abangani bethu kangcono phakathi kweWest neEast uma ukhuluma ngama capitalism nalento ama socialist angifuni ukuba deep vela kunamsebenzi lento but ngifuna ukwakha isithombe kumuntu ukuthi kunento ekuthiwa iPan Africanism Yeah. ideology ezale zonke lezi zinto because nabo bazalwa yithina lapha laba sebenza ngazo ukuthi ibona basifundisa impilo kunathi now uma sizalelwe eAfrika kune system yokuphila Pan Africanism lethu umuntu ngabantu lenemthetho engadinga ukuthi sibhale phansi esazi ukuthi uma ngenza lokhu khumala kuzoba right noma ukhumala esekwenza kumina uma ngingathandi nama ngikwenza ubuntu now zonke lawo ma principles ekuyiwona a godly noma engathi yeka mhlambe uNkulunkulu ngoba umuthi uNkulunkulu vela achazeke enye into esithombeni sabantu abathize asithi the most high noma umhlaba in nature lezi zinto esiphezona natural izinto zethu ngokulingana lezo uma sekunomuntu ozibone nelungelo elingaphezulu kwabanye ile siqala khona kuba nenkinga So ngikhulumelana lento yama ideology ngokwe Pan Africanism noma ngokobuntu noma ngokwesintu akekho umuntu ekufana own into eyiresource noma basic need empilweni yomuntu yes umuntu natural yes ekuthina njula kakhulu ngize ngifike njengawo nje imayini manithi imayini asibe asiphathwe istate siphathe sonke ngiyakubona ke lokho because uma ngibuka umsebenzi wegolide mina ngicina ngihlule ukunderstand ukuthi elani vele angazi ukuthi into eyakhiwe yabaleka but ke sesiphila emhlabeni olenza libonakala libalekile but ukudla amanzi ishelter into yokuhamba mhlawumbe masingasho kanjalo sikukhokhelelana yinenza ukuthi kufanele kube nzima mfaka imali ukuthi udle uma umuntu manje ethi ukudayisela ioxygen kufanele ukuthi phela uthi lo muntu wakhuluma ngaye ngidayisa ngeoxygen isiphethwe yimini ofuna ukuphefumula kufanele aqualify noma benenani elingaka lento ethize engizoyithatha mina for my capitalist reasons yabo so akukho fair kumuntu nje natural yabo akukho fair ukuthi kube nomuntu owner into esidinga sonke ukuthi siphile iyiphutha lokuqala lelo iyona lento yenza ukuthi mina ngikholelwe endleleni zethu zokubuswa noma zokuphila njengama Africa because izona ndlela ezazi indlela ezi right mina kodwa nje kwazona lezi angifuni kwazona lezo ndlela zoma Africa zokubuswa ngamakhosi debate of usuku but ke mina ngibuye ngiprefer yona kunento ekuthiwa kushawe sengathi intando yeningi kodwa uyabona ukuthi nayo nayo unje no kwase kwaba khona abadayisi nake but kwakuyiyona right because umuntu wena wakho imali uyakudinga ukutshena kuphela uzothi uyabuyela kuyona uyabuyela uyifice seyidaluthe ufice uzothi uyabuyisela emakhosini amakhosi vele nawo they are divided they taking it back yes njengamanje wona phela asebuswa nawo ipolitiki yabo but idlala abusa idlala into ebucayi ngale ndlela zokubusa ezithi zivumela wonke umuntu wena khumalo ukuthi wonke umuntu unezwi libe lingekho abanye abantu kufuna ubanciphisele abantu nje aba ngiyazi lento izwakala kabi but akwazi ukuthi wonke umuntu kufanele ahlale etafuleni le decision kwakungcono ngokuthi inkosi siyazi mase ishilo siyakhona angabe seyishilo manje asilithatheni mase siyalithatha angaba ayikho le room yokubuzana ukuthi senze njani kahle yes ukube igudi lapho ke le ukuthi kube nomuntu ozoba nezwi lokugcina sisazokhuluma yeah sisazokhuluma ngoba iya contradictor futhi leka emsholozi ukuthi izolibuyela emakhosini while namakhosi
ehlukene phakathi kufuna siqale silungise ubukhosi mase Qala. Yeah. Qala. Yeah, but ke yeah bazosishaya. But those things are those topics that we need. Lezo nkulumo esiyidingayo nina besilo. Yinini izona esiyidinga. Right. The last question mntababa sesiphetha #kwenzeka podcast #ezombusazwe. Hey, mawufuna ukukhuluma lezi indaba. Umele ulale phe kwezindlu. Ngoba yazi ningabona nina silikhuluma lezi indaba. Isitha abantu abakholwana ngomasonto abakutshela ukuthi usathane asheshe ukubona. When wayibona i-podcast ubone i-episode ibuka abantu abawu200. Kanti sekunomuntu wrong oseyibonile ukuthi in future izosibula lento uzothola ukubala ufile uzothola ushelembe bamdubulile. The reason being it's because abantu abaningi bayaka notice lento ukuthi it's going somewhere because ikhuluma kanti isitha sineselibanzi isitha sibheke yonke into while thina siqilazekile and thina basisaba kakhulu ngoba enye into mina ngifundile ngazwe novakhumana isitha siyamsaba umuntu ongafundile ngoba mina ngeke ungenze isilimi but kulula ukuphatha umuntu omfundile yingakho namanje izwe lidayisekile because sinika abantu abafundile nayithi umuntu okhuluma isingisi uzofika khulumele wena uthola ukuthi ama politician wonke ngisho nosiholayo yonke kanti ifundisa phesheya kanti ifundisa isingisi so when you speak English 100% but akekho ommeli ukuthi njoba kade siveza ukuthi asikhulume isisuthu sila kwaZulu Natal siqhakambisa kwethu siqhambise lo ukuze siqala ukubona kuma leaders wethu ekwenza no uzoya eParliament afika khuluma isingisi futhi asingakhuluma kusekuseni. The last point I want to make ukuthi umkhonto wesizwe ufaka icala right yes noma unecala noma khona into eqhubala yokusho ukukhombisa ukuthi abaneme ngama processes okhetho kwanami njenganeme sikhulume ngayo lento ku previous episode ofuna ukwazi angaya ku episode ephelile uzokuthola lokho esikhuluma ngakho but ke ngike ngithola umuntu womkhonto wesizwe noma owayevota womkhonto wesizwe okuyibona abantu abathi bane case ake ngithi thina esine case ngoba ngiyumkhonto wesizwe thina esine case right uzosetha umuntu hayi sobathola ngo2026 you have a problem with IEC right now IEC awukho happy ngawo uthini 2026 sobe ku IEC uzobuphethe inhlelo uzowuhlula kanjani so phinda sothole ngo2029 so now ithinto yami kungani singagcwala izitaladi angithi bekusemthethweni lokho sigcwala izitaladi manje 2024 asiwufuni as much saqhubeka ukhetho noma ake ngithi icala what but asiwufuni uIEC ngo2026 now salile ubuholi ukuthi benze but team because umhlabo wethu ma citizens ngiyakuzwa mfakhumana angidedele inkabi yami ngiyakuzwa sesiyahamba vele ngiyakuzwa ka6 but enkulumeni yakho khona lot khona asikwenze lo ngoba kusemthethweni vele now as long as sisenza into esemthethweni ayizokulunga ngiyakwazi njalo umthetho unendlela yokuzivikela as long as sisasemthethweni ngiyakulungile but ke ngiyeza ke kule point la IEC uyayichitha le yami ngoba vele umthetho usenza ngendlela yabo no ngizokuvakashela ngizama ukulekelela uyenza but ngizobe ngikulindile ngale ukuthi masubuya senze ngale yami ezobe ishiwe mina engicabanga yole ezosithatha isibeke abantu bakhumbula isystem yakhiwe ngalendlela ethi kubambe ngethemba injalo ikubambe ngethemba 5 years iphinde kubambe ngethemba 5 years yikona sisuka kwiculture yokushintsha ubuzo sizitshenje yonke into izoshintsha now sisentweni yokuthi sizobabamba njengobusho ngama election alandelayo yini ebe wrong la yini sizoba right yini kade wrong la sibatshene before ibhlungu lento because basithukile futhi baphinde bathi hayi uma ubwena nenwele ezinkulu uma sizikhuluma lezi zinto khona ivideo engayenza ku TikTok ngathi ngangibuka imovie ethi omunye ubhodi you must let a small fish go so you can catch a big one later ngase ngithi ngibuka bese msa leso strategy ukuthi basenza ngathi siwina ama cases anganamsebenzi khona ama case abake bafaka nje phumelandelana enkantolo anganamsebenzi ukuthi nje isithombe ongabona wena usayolifaka ukuthi hayi leli cishe ngizoliluza bebekwenza ngamabomb because bebefuna ukuthi inkantolo kuba ngazothi ziyasivuna ukuze sibe nale confidence yokuthi sesiyazithemba inkantolo ukuze mase besiphuca okukhulu
sikwazi ukuthi Amazi they were letting a small fish go ukuze babambe omkhulu late. Now sebe ubambile omkhulu. Zonke inkantolo zithi azizwa lento esishoyo. Kuzoba njani? Now kwenzeka njalo ke uma uthemba system yabantu. Ayidala nakho. Yes. Iyakhiwe ngalendlela ukuthi iyakwazi ukuziclean, iyakwazi ukuzivikela. Kulungile sophinda manje sigqugquzela abantu. Mhlamba hayi MK because enye into ekufuna siyinake le. Uma usane ubuka umuntu weANC ngehle lithize, ubuka umuntu weEFF ngehle lithize, sesidlulile kuma election unenkinga. Yes, because ireality yasifanisa. Nawe uswela amathuba omsebenzi. Nawe uswela ugesi. Nawe uswela amanzi. Yabo siyafana. Nawe sike sigabeni sokuthi kufuna si understand ukuthi isikhatsini. Ngokomhlaba kuthi akathi sihlangane silwele interest yethu as a people njengamanje. Sisiqedile ukuvota. Yes. Asabuki ngokwe competition. Asikho ku competition. Siyafana, sishoda ngento ezifanayo. So umuntu oyedwa njengoba nasi sithi sizorganizile saba umuntu oyedwa. Ikona siphumelele kusicindezela. Now ke uma sizokwazi ukuziorganize nathi. Yes. Asakha indlela yokuphuma ku system yabo. Sakhe yethu. Abazothi bona ayikho emthethweni kodwa ibe semthethweni ngokomthetho wethu ezolwisana nesystem yabo by any means necessary. Mhlambe solibona ilizwe libuye. Idinga abantu abathize le ngisho. Kubhlungu because sakude ukubathola. Abantu abanjalo. Bakhona ababonayo but iningi labo sebenezinto abasabayo ukuziluza because isystem ingalwa ife ukuvikela izinto ezantshontshwa kuthina. Ithina kuphela ngeke silwe sife ukulanda izinto ezantshontshwa kuthina. Asambeni kabi yami. Yeah. Ngisema Africa. Asibonge ohlelweni, asibonge kabi yami. Siyabonga kakhulu. Mhlawumbe umuntu akasho sesivala ukuthi kunenhlangano esiyakhile ei-organization not a political party. Yes, it's akusiyi political party. Ngiyaye ngithi political union. Sihlose ukuhlanganisa bonke abantu kakhulukazi abasha. Nabanye siyabamukela. But sifuna kakhulu abasha abaphuma kona wonke amaqembu ezepolitiki, nakona wonke amasonto, nakona wonke amaqembu ebhola. Kuyona yonke into osibiza ngayo. Sizohlangana. Sizame ukuziorganize as a people sibone ukuthi yini esingayenza encika kakhulu kulento esithi self determination. Sikwazi kangakanani ukuzakhela izindlu zethu, sizakhela ama complex wethu, sizithengela ama plaza ethu, sizakhela ukudla kwethu. Isixhasa nathi ma podcast. Sizakhela ukudla kwethu. Sibe nama podcast ethu. Yes, sibe nendlela zethu zokuxhumana. Now, sifuna nje ukukhuluma lokho kuphela. Mase futhi okubaleke kakhulu sibe nendlela ukuthina as labo bantu siba holder kanjani accountable ama political leaders. For example nje uma kukhona umuntu ongenzi kahle, simvulile icala. Yes. Sibe mhlambe ngale kwalokho vele ithina sobe sinamandla uma sinenamba enkulu. Yes. Ama politicians ezwa ngathi so tshala ubuholo obufunwa yithina ngenamba yethu. Akubaleki ukuthi siyini. Siyabuka ukuthi iliphi iqembu elisondele entweni esizidinga lesi sikhathi. Sithatha ama numbers elinika likhi iqembu elingafisa ukuluza abantu abayimillion. Uma kuthiwa sina 1 million members. Abathi simile asilone lutho sizovotela ozosenzela phela. Inhloso yeorganization le sibizwa ngeAfrica Unite Movement. Yes. No hayi. At least ke khona izinto eseniqalile. Sasongena nathi emkhunjini sibone ukuthi futhi mawuzoshayisa nishoxoxa nisitshele madoda ukuthi ayiyashayisa manje. Noma ingashayisi. Ngoba siphila ngakho ukuthi sizama amacebo okubuyisa okwathathwa okwadla isikhonyana. Kodwa uNkulunkulu uyasithembisa ukuthi kuyobuya sekuphinda phindiwe. Victory is certain bayabasho njalo. Ekugcineni okuhle konke lokuyosebenzelana kubo okuhle ngoba iqiniso linamandla kunamanga. Siyabona manje sidliswe. Shout out. Sawubona kakhulu. Peace. Kwenzeke